Yeah.
Kodwa-ke bazalwane, ngifuna ukudlula kulokho ukuthi ngikholwa ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu owayisiza impilo yami. Wayisiza, usayisiza namanje, ngiyasizakala nje endleleni eqhubeka ngisizwa uNkulunkulu. Haleluya. Mhlawumbe omunye kuzolindela isimanga, mhlawumbe kodwa umuntu ongamazi cha ngikholwa ngikanyana. Haleluya. Sizofunda nje bazalwane ngokusizwa inkosi, sizofunda Matthew chapter 16. Haleluya. Chapter 16, ngizocela siqale ku-verse 13. Hallelujah. uJesu esefikile emaphandleni aseKesariya, Philiphu wababuza abafundi bakhe wathi, abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na? Bathi abanye basho uJohane umbhaphathizi, abanye basho uEliya, abanye basho uJeremiya noma omunye wabaprofethi. Wathi kubo, nina-ke nithi ngingubani na? Simon Petro waphendula wathi, wena ubuKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Jesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Nami-ke ngithi kuwe, wena uPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulilakha ibandla lami, amasango eHadesi awayikulahlula. Ngiyakukunika izehluthulelo zombuso wezulu. Uyakukubopha oyakukubopha emhlabeni noma kuboshiwe nasezulwini, nalokho oyakukukhulula emhlabeni ngoba kukhululiwe nasezulwini. Amen. Ngiyabonga sisi. Lana ke bazalwane, ngithema ngifunda lesi scripture sakhuluma into entsha kimi. uNkulunkulu nje angangibulele yona ngami
nangokuthi yini mhlambe esiyenzayo kwesinye isikhathi iphutha esilenzayo uma sesikholwa. Haleluya. Ngoba ukukholwa lithi iBhayibheli kuwukuvuma wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, emva kwalokho bese kuba umbhabhathiso. Haleluya. Ngimzwile nje usisijabu ekhuluma la ethi yena wayikhethela. Haleluya. Kuyakhethwa ke bazalwane. Haleluya. Ngizothi ke mina la kulesi scripture sesifundiwe ukuthi uJesu esefikile emaphandleni aseKesariya Philippi wabuza abafundi bakhe wathi abantu bathi niubani. Ilula ke bazalwane leyo ngoba nawe uyawezwa nobani yawezwa ngahemihemi ukuthi ngempela kushiwo kwathiwa usibanibani usibanibani mayisijika bese isibuko sibheka ngakwena ukuthi wena ke uthi ngubani. Ngoba kwesinye isikhathi siyahamba kanti asizazi nokuthi sihamba nobani, sizwe nje lento ishunyayelwa, asizwanga siyazanga, asinikanga nethuba lokuthi mhlambe sibuzisise ukuthi kahle kahle lento ithi. Haleluya. So nje ekholweni sihambe sibe naleyo mbuzo yokuthi kanti vele ngempela samelwa kangaka, kanti yini lento? Uma ngabe usuke wayibuza leyo mbuzo, you discover something ukuthi no, kusho ukuthi sengihambe ibanga elide nomuntu engingamazi. Haleluya. So nje kunaleyo nto ye-identity ukuthi uNkulunkulu asisize kulesikhathi esiphila kusona. Siphila kwesinye isikhathi ngempela uma ungazazi ukuthi ufunani noma ungazazi ukuthi uyaphi, bayokufika esitobhini bakuthathe bakugibeze ibhasi eRoma. Haleluya. Uyayithuka ukwelinye izwe nawe ongalazi usulahlekile ungasaboni imoto omaziyo. Haleluya. Angisasho ke physical ukuthi bakuthwale, vele kuyathwalwana, kodwa nje sengiyasho ukuthi kwelika moya bokuthumba abantu bayokufaka ehlathini. Haleluya. Ubona ngalokho musufike phakathi kwabantu abangahambi nento ohamba nayo, uyakwazi ukuyihlunga uthi mina ngikwazi ke lokho, mina ngiyakwazi lokho, mina ngikwazi lokho. So nje kunaleyo nto enhlizweni yami ukuthi engathi esikhathini esihamba kusona lesiphila kusona njengabantu abasha kakhulukazi njenge-teenager, esikhathini esikusona engathi umuntu ebengaqala ngokwazi ukuthi yini la ithathayo, imayelana nani, ithini futhi. Ngoba siyakuthatha okwezwe singakwazi, kwamukela ungakwazi. Ngiyavuma sonke samukela uJesu singazi lutho, singaqondi. Uma ngingaphosisi ngangina 14 years ngibukela uNkulunkulu, nami vele zayiduma ngangingazi lutho, kodwa ngangizizwa ukuthi cha lihlabile impilo yami, ngangakwazi ukuthi ngibekezelele okunye okuzolandela ngoba ngangimncane ngangingazi lutho ukuthi kwenzakalani ngaleso sikhathi. Kodwa uNkulunkulu esehamba nami endleleni wayisiza impilo yami. Haleluya. Ngizothi ke kulesikhathi esiphila kusona ngithi uNkulunkulu akasiza igeneration yamanje, le generation ekhuliswa kulesikhathi. Ngoba abanye bakhula abazali bengasindisiwe, umuntu bese emukela uKristu, mayemukela uKristu vele akazukhuliseka kahle ngoba abazali abayazi lento. Kuthiwa yilento yakho, ibizwa kanjalo. Mangabe nje uthi uyakhuluma hey la siyeke ngalento yakho, siyeke bakithi, siyeke sikhathele kuwena. Manje esikhathini ke siphila kusona, ngithanda la mangabe esefika ke uJesu esebuza bona esethi ke abantu bayasho nina ke kuthini, wena usindisiwe vele, ayisiyakuza usindisiwe, kodwa uthini ke wena, uthi ubani lo hamba naye, uyamazi yini, ubona ngani futhi ukuthi nguye. Haleluya. Ngoba ngempela kufanele zibe khona impawu obona ngazi ukuthi cha nguye impela. Umshumayelo beshumayela emini esifundisa, uma umfundisi ukhulume ngendaba yokuthi abangani ohamba nabo, uma ngabe ngempela ngisindisiwe kodwa ngizohamba ngibudukeza umngane wami odakiwe ngibheke ehlombe ngesinye istory leso, ayikhuli into enjalo, ayikhuli. Ingane ebhashayo nje nasesontweni itikitela phansi, ishona phansi, iba ngumsebenzi usuku nosuku ngoba akukho lapho incela khona. Haleluya. Asisho ukuthi silwa nabangani, asisho ukuthi kodwa nje uNkulunkulu uyakusiza ukhethe kahle. Uma ngabe nje ungumzalwane uyakusiza uNkulunkulu ukhethe kahle ngoba nalento yabangani angazi ukuthi iyafika nobani. Haleluya. Kodwa siyabonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje uzophuma
unombuzo nawe oyibuza wona ukuthi kazi ubani engihamba naye, kazi lo nkulunkulu engithi unkulunkulu engihamba naye ngimbone ngani, ngoba kufuneka kube nobufakazi obupractical ukuthi ngempela lo nkulunkulu nguye yini, ngoba siyahamba naye sihambe naye ibanga elide. Yingakho abantu mabethi yeke lento uvela uthi nawe hey bafethu qinisile ngizwa ngiyakhathala nalento le angisayiqondi noma isayiyo noma isele. Haleluya. Ngoba ngeke size sikhulume iphutha, sidlule ey'ntweni ey'ningi singabantu abasha. Haleluya. Kodwa ekugcineni kosuku ulindeleke umkholo uNkulunkulu, ulindeleke umthembile uNkulunkulu, ulindeleke unikeza yena yonke inkathazo ohlangabezana nayo. Haleluya. Ulindeleke futhi usebenzisa usizo olufaneleyo. Haleluya. Ngoba ngempela mangabe uthola usizo olurongi, ngempela uyaduka uhamba uye ehlathini. Haleluya. Kunaleyo nto nje ukuthi ngempela akuyibuze lento ukuthi yini lento oyiphethe. Sihambe nayo kangaka nje uJoshua wahamba nabantu ayebamukele kuMose. Wathi mayehamba nabo abantu uMose engasekho, kwatholakala ukuthi endleleni akadiscovanga uJoshua wezesetshelwa uNkulunkulu ukuthi abantu abanye balabantu ngeke bengene eKenana bengasokile. Ngoba abanye basifice sihamba basijoyina sihamba, abakuzanga nokuthi niyaphi, babone nje ngiyahanjwa. Angikhulumi-ke vele mase sidansa sesishawa ithomoyi, vele ufika vele sishawa ithomoyi, na ushaya ithomoyi siyaphambili. Awubuzanga ukuthi bayaphi. Uzothi musu ubabona beguduza ngey'ndlela bese uyaqala ukuthi kanti le ndlela iya kuphi. Vele awubuzanga lutho, awazi lutho, awunalwazi, akukho okukhulumayo kuwena. Yingakho-ke kukuhle ukuthi kusekuhle kusesekuseni uzamukelela uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu yena uyakuqondisa endleleni zonke, uyakubonisa nabantu aba-right ongagijimela kubona nangesikhathi sey'nyembezi la kufuneka ukhale khona, ngoba uyakhala kanti ugijime wabhayizela ehlombeni irongi. Haleluya. So nje kunaleyo nto ukuthi uNkulunkulu ngathi bengasisiza size igeneration yamanje uyibuza ukuthi kanti wena ukhala kuphi, ngoba ngempela uBhuzulu akanaso isikhathi. Yabona isikhathi kaBhuzulu si-over, ngoba uBhuzulu mangabe uke wakunikeza inkinga yakho wayithatha wayinika omunye wena uphelile vele. Ubona uhlehlelwa ngabangani, uqala usale wedwa bese uyabona ukuthi kusho ukuthi umhlaba uphelile, usuyaqala uyoyinikeza ey'ndaweni ey'wrong. Haleluya. So uNkulunkulu-ke uyasisiza bazalwane ukuthi uyibuze nje noma umdala noma ungakanani, ngoba abanye ahambe efice ehanjwa, ahambe emdala kanti naye akanalo ulwazi. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu wezinto zonke nezimo zonke, ngoba uyahamba esiqondisa endleleni. Siyambonga uNkulunkulu ngoba uyasifundisa ukuthi yena ubani. Uyasifundisa futhi ukuthi ngeke ukwazi ukumkhomba ukuthi wena ufuna into futhi uyifuna manje. Uyalindwa kaKristu. Amen. Haleluya. Uyalindwa kaKristu. Uma ungayona le type elindayo uzobhudukeza izinto zabantu. Uzoyibhudukeza izinto zabantu. Uyobanjwa sekumaphekethwana. Sekubheke phansi kwabheka phezulu. Ngoba ngempela lento osuyithatha. Ngicela ukukunika ubufakazi obungani ukuthi nami ngake ngathatha into erongi. Kwavele kwabheka phansi, kwabheka phezulu. Uyayuzwa abantu mabethi it's a long story. Injalo nje, it's a long story masekuseni. Ngoba uma ngabe ngempela uyithathelile futhi kumnandi ukusindiswa, ushayeke usindisile. Encourage ukushayeka, kodwa ubuye uthathe isibuko usibeke phambi kwakho usakhala ngebuso obunenyembezi, ubuze ukuthi vele watshelwe bantu wegcina ukudla ukuthi vele kunje. Akavele lo wayitshela, ngoba wayibonela ehlathini, kwalunga ehlathini, awutshelanga muntu, wavele wabona indlela igqama khona futhi ehlathini. Akekho umuntu owambuza nowaya kuye wathi ingathi sengizwa ngathi sekuka nje. Ngoba nakho kuyasiza ukuthi ngizwa ngathi sekuka nje. Ungabalekeli ekhoneni lakho wedwa, ngoba thina sabalekele emakhoneni ethu sodwa.
safike sashayeka nakho usathane uyakuhlanganyela ubiza ingelezo zakhe zizokuhlanganyela ekhoneni zikubhubhuzise inyawo ibheke phezulu mangabe isisu sesilapha yabe seyakuyekela ethi nakho umhlaba ngibona lo ubeke wamaphambi kwabazalwane wathi usindisiwe usathane uyakweneka ungazazi ukuthi uba akweneke ngoba uzazi ukuthi uba yingakho uJesu before ayesiphambaneni wenza sure ukuthi abafundi bakhe bayazi ukuthi yena uba yingakho ethi mangabe eqhubeka lapha ethi ke wena ke nithi uthi ke nami ngithi kuwe wena unguphethe phezu kwaleli dwala ngiyakulapha ibandla lami amasango eHades awayekulahlula. Uyabona manje ukuthi uPetro istep sokuqala siyavela kuye ukuthi cha kushuthi ngiyaphambili ngoba manje khona osemtshelile ukuthi kanti ngiyubani mina ngoba siyahamba kanti nathi asizazi ukuthi singobani. uNkulunkulu engathi engasisiza kule vangeli sihambe sazi ingane ikhule from usonto sikole yazi ukuthi mina who am I ngikuba kahle vele ngoba sikhule singakwazi lokho udiscover along the way ngoba ngisho ukuthi kwesinye isikhathi abanye vele sikhula njengezadila abantu ngoba ukhula vele ngento yakho wena ekuthiwa vele le nto yakho funa uvele uyibuze esontweni ngoba vele wayithatha esontweni phindela la wayithatha khona. Haleluya. Injalo bazalwane phindela la wayithatha khona isizwa la yamukelwe khona. Ngeke uma umukela uJesu la bese uye kwelinye ibandla uyothi abakusize bathi sikusizana ugula kuphi ngoba phela masumukela uJesu kwanele kwamanye amabandla kwanele ngoba abanye bathi siyayibamba siyayiphuphutha siyayitaputapuna asikayiqonda ngekho sekhanyelwa. Ivangeli le esilishumayela kulesi sikhathi liyazi linamehlo liyabona akhuthaza kaPhezulu awuhambi nje ngobumnyama uhamba ekhanyeni nje ubona cha ngiyabona ukuthi cha lo usisi lethu wakwamthimkhulu ngiyabona nje ngeke nginyathele futhi ngeke ngibele phe kwakhe ngihambe endleleni. Haleluya. So siphile kuleyo mfukumfuku yevangeli ethi hayi nanokuthi nakho kulungile ufike esontweni basho kunye thina sikhule kanjalo bazalwane sikhule kanjalo uthi mawufika esontweni uthi yini indaba umfundisi lokho egcizelela lento kodwa mangifika ekhaya kuthiwa hayi phela sabantu ngane yawo understand sabantu uma kunenkinga siyabona asishebe bobonile ukuthi uboneni ila sixaka leli vangeli ukuthi hawo manje sibancane kunzima nokuvele ngiqonde mama umfundisi uthi kodwa mami nenkinga ekanjena manje ngiyadideka angiqondi kahle ngoba ekhaya ngisho kanje le isontweni mangifika kufuneka ngivumelane nani futhi manje leli vangeli libe istamp esihlanganiswe nobhontshisi angazi safakwa nani lethuba phakathi angisazi noma ngisahamba khona noma ngisahambi khona liqobheke kakhulu ivangeli ngoba nomzali uyamthemba i-confusion inkulu ngoba umzali akekho ingane engamthembi umawayo ayikho ingane engamthembi umzali wayo uyazi ukuthi ama sekhuluma uma shuthi lento irona uma ngabe khuluma ubaba shuthi lento irona manje ifike i-confusion ibe khona uma ngabe umama ephatha ephumputhe lelo khaya lelo ligcina nje vele lisebumnyameni ngoba nensindiso ihlala isebumnyameni until uNkulunkulu aza kuphulise akwenyile akubonise ukuthi uyabona ke manje ubumnyama lo ukukhanya intombi ezohamba noNkulunkulu intombi enjalo ezolandela uNkulunkulu inamathele uNkulunkulu azayitshela ukuthi ubani ngoba uPetro wakuzwa ngoJesu ukuthi yena ubani ngoba naye wadiscover kwelikamoya awufiki ke kwelikamoya sihlezi sithedeke kwelikamoya ufika ngomsebenzi wakho ngokuyithuba ngama-sacrifices ngoba Jeshua ethi usacrifice isikhathi sakho se-social media uphume kwi-social media
ungabibikho kungatholakali ngisho kuma-calls. Ushiya ifoni uyilahlelele uphuma uthi mina Nkosi ngayikhethela mina. Vele akekho omunye umuntu ozomtshela into e-right. Uyedwa umuntu ongamtshela iqiniso nguwe. Akekho futhi ongatshela iqiniso nguNkulunkulu ongatshela iqiniso. Ngoba omunye uzothi akaye kumzali, umzali akekho. Abanye abanabo abazali. Abanye bayesaba. Sibile kuleyo position nathi singabantu abasha wesaba ukuthi uye kubantu abasesontweni abasebandleni. Kodwa umuthandaza uNkulunkulu uyamkhomba umuntu. Uyamkhomba umuntu basathe uyathandaza vele lo muntu. Ubasathe uyamesaba ngoba siyabesaba bakithi abaphathi bethu. Siyabesaba inhlambuluko nje bazalwane. Ukuthi siyabesaba usaba uthola ukuthi usaba nje kanti ayikho into ebezokwenza yona. Ubezokunika lento oyifunayo vele. Ulokhu ugeda kancane uthe ngibona abanye besakhuluma naye hayi lo mbamba ngesobezayo. Hayi ngesobezayo ngizokhuluma. Ayizokhuluma ibanjwa lapho into yakho ngoba usathana ulokhu eyipostpone aza kugile akuyise phansi. Siyathandaza ke kulesikhathi esiphila kusona. Mina ngithi kule generation ekhula manje phuma esakeni. Hallelujah. Phuma esakeni. Ngoba yisaka lelo usathana kufake kula kuvalele kulo akekho ozokukhipha uzoyikhipha. Bayakumangalela mangabethi umuntu mina ngayikhethele uNkulunkulu. The choice is yours. Akekho umuntu ozokubamba ngisho angakushumayela umuntu azakhihliza amagwebula phambili kodwa akekho ozokususa yokuthatha ngenkani lapho athi woza uzokhetha. Ngoba ngelinye ilanga uyothi hawu mina ngabanjwa nguye. Siphila ngokuyikhethela. Umuntu nomuntu uyayikhethela. Zimbili indlela. Lenenye iyajabulisa ivumela konke. Siyayazi nathi. Sasithi sisentendeni yesandla. Ngiyakhumbula kahle ukuthi kukhona umfundisi owayekhona ngaleso sikhathi, ubaba owayekhona ngaleso sikhathi, ubaba uMvangeli uDube owayelandelana. Wangilandela ngisho sengikhulele. Wathi buye ekhaya. Bayakudinga ekhaya. Ikhaya asiphelele ungekho. Wangimangalela umuntu kaNkulunkulu. Ngayibuza ukuthi why ngempela akhathazeke kangaka ngoba nje mina yikho into engenza sontweni ngifike ngihlale phansi ngibuka benza izinto ngisuka ngihambele. Akukho kubalulekile why akhathazeke kangaka. Imfihlakalo mina ngafika. Awazi ukuthi yini elandelwa imangaka. Kanti uNkulunkulu izimvelo nemimelusi alokhe eyilandela ngoba unikwe isinalo sokuyinala. Kwesinye isikhathi uzusho ukuthi hayi nalo mfundisi Nkosi yami uyalandelana. Kanti yeye akalandeli wena, ulandela lento uNkulunkulu ayibekile. Ulandela lento uNkulunkulu amtshela ngayo. Ngoba bayayazi imfihlo. Nanoma bengakutshele bengeke bekutshele ngoba bayabona ukuthi asikhulile ngokomqondo ngokukamoya asikhulile. Kodwa usuke ilandela into uNkulunkulu ayibekile. Kunemfihlo, kunemfihlakalo uNkulunkulu ayibekile asuke elandela yona. Akalandeli nawe. Ungaze ufike uyibuke nasesibukweni. Cha, akalandeli nawe. Ulandela into uNkulunkulu athi akayilandela. Hallelujah. Nakulesikhathi ke ngisho njalo ukuthi umuntu nomuntu engathi angayibheka yena athathe isibuko ayibuke yena nami ngiyibuka mina. Kulesikhathi uNkulunkulu unginike lokho nje ukuthi ngiyibuke mina esibukweni. Hallelujah. Ukuthi discover who you are and discover who God is. Ngoba abangani vele bazokutshela ukuthi uyilento abathi uyiyo. Ubambe lento abakutshela. Lento abakutshela yona angeke ufike ndawo nayo. Izophela ungakaphumi ngisho lapha emnyango. Kodwa le oyinikwayo yemihla ngamalanga yilena ozokugcina. Izokugcina sezikushaya izinto. Igcine usutshelwa thina ke sitsheliwe nanokutshelwa kwathiwa wena vele zafunda usindisiwe sisi.
namanje usashiyeke into eyodwa. Inkinga thina sinamapheza kodwa wena yikho sisi. Manje vele ulatha pamphlet uyohlola kunomkhube. Ukhona umkhuba namantombazane ungangawuvuma kodwa umkhuba ukhona. Ekhaya umuntu avela ku WhatsApp ukuthi uyafika ufica imise. Ethi nje hayi ngithi nje ngihlahlambise sisi ngoba siyahlahlambisana semhlabeni. Ngithi ngiyabonga ukungihlahlambisa kodwa lento iya ngokhetha. Mina ngayikhethela yona. Uma kufikwa akufikwa. Nkosi yami noma ethule kodwa iphendula ikhona. Noma ethule noma ngabe ngabona ngathi izinto seyithule. Vuma nje ukuba ilento ebhorayo. Vuma ukuba ileyo nto. While you are discovering ukuthi uNkulunkulu ubani. Ngoba kule position obekwe kuyo. uNkulunkulu kuphela understandayo ukuthi why ulapho khona. Akekho umuntu understandayo. Nami ngabe ngithi hey mina ngiyabona mase kuqhubeka isikhathi ngithi hey ngangidlala. Ngangidlala yabo nje lento yakho. Hayi dinga amehlo ibukeke kahle. Kodwa manje uNkulunkulu uyazi kangcono. Hallelujah. Izosho leyo nto nje ukuthi engathi singasukuma singabantu abasha ayipheleli kwithomoyi. Hallelujah. Ayikho yimbi ithomoyi bazalwane. Angigxeki ithomoyi. Umnandi ujabule ekhoneni kaNkulunkulu. Kodwa ithomoyi enoJesu ayive isound kangcono. Itholakala intombazane emakuthandazo. Makuthiwa kubiza umkhuleko itholakala intombazane. Ukuthi cha vumela sisisimo nje utholakala. Uma ngabe uyafunda shiya ngithi kwama sesikole uphikelele khona thina sakhula kanjalo wawufika ushisa kwama sesikole ugijima uye emthandazweni. Emakhaya isonto lilewe lule kodwa wogijima ufike besathandaza base bekuthobela ukuthi ufika neuniform uzothandaza ufike nje bahlutha iduku bakhala amaphepha. Usuyobona usubuya khona ukuthi konakele kanjani la ekhaya. Ubufasta usesikolweni ubamba 7 days no water nothing. Uthi mawujika uLwesihlanu ujika uFriday uzwe la emadolweni ukuthi kumuntu ngoba uNkulunkulu ebefuna into ayifuna. Manje sizohlala ke bazalwane sibhekane kanje. Yikuphi okukhombisayo ukuthi umntwana kaNkulunkulu? Ngoba sesagqoka ngokufana. Sesahamba ngokufana. Sesagcina ilanguage la esontweni. Uma siphuma iphelele lapho. Nkosi yami etheksini nawo ngomunye umuntu. Ebhasini nawo ngomunye umuntu. Nami angeke uzungikhombe. Sengiyitsiphathe ngaleyo ndlela engiyitsiphatha ngayo. Umbuzo uthi sehluke ngani kubo? Ukuyibuza leyo nto ukuthi wehluke ngani ngoba yile uJesu ayetshela uPetru. Le ohluke ngayo kubo. Uphawu ohluke ngayo kubo. Uma ungakwazi ukufakaza phambi kwabo ukuthi uJesu uyinkosi. Khohle. Hamba uyifuna awayithola. Uma ivangeli selikufikele ngempela usukuma phambi kwabangani kuhleke. Behleka thiwa nimbukeni izenzi isiningi. Suka selibambile. Selifinyelele ku-last party. Uzwe ukuthi no, ingumlilo lento, inamandla lento. Ivaleke. Manje basatheni yathula athi nje omunye ehlabelela. Athi ukuthi akusavumi nokuthi ngithule. Akusavumi nokuthi ngithule. Ngethani leli bakithi sasalibukela kulesikhathi. Savele sahlala phansi senaba sadukudla. Saxoxida. Zonke lonke iphepha lizwakala nokuthi awufuna ukusika la intombazane unazo zonke. Yabona hawu number 1 futhi akageji usho into eyiyona ukusikela lona qobo. Kodwa siya kaKristu sehluke ngani kubo? Sehluke ngani bazalwane? uJehova yasilahla namhlanje.
Zibuze wehluke ngani kubo. Sesishumayelise, sishumayeziwe, sihambile kulevangeli, bakubona ngani ukuthi ungokaKristu. Baningi onkulunkulu asebeshunyayelwa kulesikhathi. Uma wena uthi uNkulunkulu oziqintathu akaziwa lowo nkulunkulu, kuthiwa nibala nomuntu esingamazi ekuthiwa umoya ongcwele. Loyo kusafuneka niqale phansi nisihlalise phansi nisithaze ubani loyo. Ngoba namasonto akhona kulesikhathi uthi uyawalandela akulahle endleleni ngoba awazi nanokuthi uma ngabe umuntu ekhala kusuke kwenzakalani kuye. Sihluke ngani kubi? Sihluke ngani ngoba kunemfihlo esingakayizami ukuyifuna, siyaqala ukuyifuna. Kakhulu thina esibasha, thina ama-teenager asikakayizami. Uma kukhulunywa ngomoya, mina ngiphuma ezweni lapho khona kwama kuthiwa uma ukhuluma ngomoya ungaliphathi elithi igama, khuluma ngosibanibani nosibanibani. Ibona-ke labo abageglezayo njalo uma ngabe dunyiswa, sibabona nje ngekliki, asazi babanjwa yini noma amadimoni, nokodwa kubuza izwe liphuma kulo. Kanti uyini umoya? Kanti yini bazalwane lesihamba naye? Futhi ihluke ngani kweyabanye? Uyabona esikwazi ukuhamba singayazi ihluke ngani kweyabanye. uNkulunkulu utheni ngayo ngalesikhathi uyimukele? Ngoba istep sokuqala sokuhamba ukhululeke. Ngisho ngabe abantu sebeyakubuza, ngisho ngabe bayakuhlula ngamagama, kodwa ugcina usuthi mina ngiyayazi ngihamba naye, futhi mina ngeke ngiyiyeke ngihamba naye. Ningayichaza ngendlela yethu ngoba mhlambe ngiyahluleka ukuniphendula, kodwa mina ngiyayazi engihamba naye. Ake sibuyele eBhayibhelini. Uthi uIsaya chapter 55 verse 6. Uthi mfuneni uJehova semthola, nimbize eseseduze. Kazubizela wena ubiza umngane, wamxoxela. uJehova uyayazi indaba yakho. Sihambe kakhulu bazalwane sixoxela abangani, iphelele kumngane. uJehova engayazi, singamtshelanga lutho, siqhamuke sesikhala sithi ayikho lento ngoba bayavelelwa nabaphathi bethu. Siqhamuke sesikhala inyembezi kade ngekho unabangani, ubatshela inkinga bese bekuphendula ngendlela abathanda ukuphendula ngayo. Haleluya. Uma ngabe sizoyithola lento kaNkulunkulu, asifune kuye bafowethu. Uma ngabe sifuna ngempela, uma ngabe sifuna ukuthi ivangeli, haleluya, libonakali ngesikhathi sethu. Bathi ngabe khuluma kuma-social media kuthiwa genge yama-80s, niyabona yini omama bakwaNosini, niyababona yini? Uma ngabe labo mama bethathwa uNkulunkulu, bakhona nomama bakwaNosini abazosala. Ngoba omama mabephuma beya kulesini bahamba bodwa. Akekho ishathi hayi konke mama. Yabo vele kumele ngabe. Umbuzo uyasala ukuthi uzoba khonani uNkulunkulu in 20 years to come from now. Noma yithi sizomkhahlela simkhiphe ngomnyaka. Hallelujah. Sizoba khona yini isalukazi nekhehla elizomazi uNkulunkulu njengalamakhehla esinawo manje, adumisa kuze kube sekufeni. Hallelujah. Labo mkhulu esinabo namhlanje abayishintsha ilanguage. Uthi eselele phansi athi thandazana qinani. Eshehamba athi thandazana qinani khona uNkulunkulu. Akhona namakhehla kanjalo esizowathola esikhathini esizayo. Bakhona yini omama abazoba la epulpit bathi intombazane yami ihlalwa kanje, noma usuzele cha kuhlalwa kanje?
Uma ngabe ubuya uthi uyabuya. Uyabuyisa uNkulunkulu. Kodwa uyavumela ukulaya nokuyala. Awuthi mutsheliwe into. Sibone ngoma wakhe sezombamba ngezilozana babafundisi ethi sikhulume eceleni. Abasethe umahawu. Ukwenza njani? Asikhulume eceleni yoba nje sedodwa le kuthiwa mama. Woza ngithi sikhulume eceleni ngekaba le ngane ma awumtshele ukuthi ngekaba ngimamfundisi lengane. Le ngane ngekaba. Ngiyazi uthe kuye usheshisa umtshele ngekaba. Siya defend. Ukhona defend abasana. Uyayibuza ukuthi bekwenzeke ngempela lo mama ezikhulumele nto. Ngoba kushuthi namfuna ngithatha isibuko ngiye ngiyibuke ukuthi bengihamba kahle yini. Sifuna ukwenza noma yini. Uma umfundisi ukhulume ngeconstitution wakhuluma ngemigomo ukuthi uma ngabe usumukela uJesu asikho ufreeway la ngekho robot khona kuhamba kube no red robot kuthiwe siyamale sisi. Uyabona nje ngoba ubuvele uqokuthi usenkebeti sesiyehlisa ngentombazana. Awugijima uyotshela uma wakho. Uyaqala manje ushintsha indlela yokukhetha impahla amathi uhamba ukhetha impahla. Uyaqala uyabona ukuthi abanye komama umfundisi uvela afike nempahla athi nathi ngisho uzogqoka esontweni nathi. Ubhala incwadi lapho. Uma ngabe ungaboni ungenawo amehlo angeke ubone kodwa uzokutshela ukuthi nathi impahla nathi. Le ozoyigqoka kuphi esonto. Usungayibuza nina ukuthi kanti le injani? Shuthi le ayamukelekile ngoba kuthiwa nathi. So siyambonga nje uNkulunkulu kulesikhathi bazalwane. Ngisho njalo nje kulesikhathi ngithi akuyibuza into ohamba nayo. Awuyibuza ukuthi iyini kanti? Uphethe yona yini? Uma ngabe singakabi nayo indlebe. Uthi umbhali mayebhala kuyisambulu uthi onendlebe makezwe lokhu umoya akushoyo nabakhe. Umoya uyakhuluma ke noma ikanjani noma inobani. Hayi ngesiprophet of prayer. Ngoba nje suke sekhuluma nawe lo mama angazi nabe umuntu kodwa yena lo okhuluma nawe. Naye usuke engazenzi usuke ethunyini. Uvele nje aphunyuke sekutshela iqiniso. Usuke esho khona. Sikhule kakhulu kwi-generation lapha khona umuntu ephila ubiyeke athi my body my principles my life. Akekho ozomtshela. Akekho ozosho ukuthi ngena lapho uma la ngizoyingenisa futhi ngizoyiphumisa. Mase ngisenkingeni ngizoyikhipha futhi. Esheqhanga lihlaza tho. Usudinga usizo uyibona ukuthi uvela unolimo olungeluhle kubantu abadala bayakwesaba. Ade bethi mabekhuluma ukuthi mana indaba zakho. Lisekhona nivamile. Ababekushumayela beqala. Sisaphethe lona yini? Sibonakala ngani ke ukuthi sisaphethe lona? Angithandi kwanda kakhulu kodwa ngithanda uyibuze umbuzo ukuthi luphi uphawu lukhona yini nje yodwa ongayitshela umuntu oseduze kwakho. Uma ngathi wonke umuntu akahlebele umuntu oseduze kwakho ukuthi kazi wena ubonakala ngani kwabo kuhamba ukuthi uyikholwa. Ngoba inkinga lento yokungabonakali ugcina uswenza yonke into oyifice yenziwe. Ngoba vela uzange athi vele mina ngizange ngisho lutho bangizwa ngithini. Kanti ukhona uNkulunkulu. Noma yikuphi la uhamba khona ukhona uNkulunkulu. Ngikhumbula ngishaya umthandazo ngisemsebenzini engigcina ukusebenza. Zivuka izinto. Wonke umuntu enyakazisa umdumbandumbane wakhe. Nganyakazisa umdumbandumbane. Ngoba nezikhundla ziyabamba. Athi Jehova mawukhona. Uma ngabe nje wake wa-exista nasekuqaleni ngokwamukela kwami lento
bonakala namhlanje. Wageduka amatafula uNkulunkulu eveza uphawu. Ngasi sengithandaza omunye umthandazo ngawuthandaza etoilet wawusuphuthuma. Sengithi Jehova bengingasho manje. Cha mina bengisho nje kahle ukuthi nje ngikhombise nje kahle yona Nkosi kahle. Sengibona abantu ngathi bayeweni manje. Hayi bengasho kanje nama ngithanda into ebuhlungu. Sengibona ngathi sekubuhlungu wami. Kodwa uNkulunkulu uyavela bazalwane. Iqonda ukusho ukuthi uNkulunkulu umfuna uyavela. Inkinga yakho unazi ufune. Awukazi uyikhathaza. Iqiniso ukuthi akekho umzali ongamisa ingane yakhe ithandaza. Akekho ongayivimba ithandaza. Noma ekuvimba ukuthi uthandaza phela ngoba bese ubona lapho ukuthi lento oyenzayo uyayithanda ubombeka nobani ngathi unenkinga. Ubona ukuthi iyabonakala into engenzayo siyabonga uNkulunkulu. Ngoba uyatshela ukuthi ngomthandazela nobani. Bese uyabuza ukuthi kanti manje ngiyamthandazela kuze kube nini? Ngoba phela nayo neyakhe impilo. Kufuneka naye akasukuma thandaza. Akavusa uNkulunkulu wakhe. Bathi bese ekhumbini sebevusa uNkulunkulu babo. Yabilele indoda. Kanti ibalekile. Kwathiwa ndoda sesibabize bonke uNkulunkulu bethu. Kanti wena ungaphi? Wahluleka ukuyifihla. Wathi ngimhebheri wamahebheri. Ngiyamseka uNkulunkulu. Bamphosula wakhe. Ngoba kaJehova ayinqabeki. Hallelujah. Ayinqabeki, inamandla ayinqabeki. Hallelujah. Sekugcina ngisho njalo ngithi wehluke ngani kulaba. Kakhulu thina siyahluleka okwehluka. Wehluke ngani? Wehluke ngani kulabo ohamba nabo? Uhluke ngani kuma colleagues? Uhluke ngani kulaba osebenza nabo? Uhluke ngani kulaba ofunda nabo? Siya understand userest ipressure vele inkulu. Kodwa uhluke ngani? Kufanele ube nento ohluka ngayo. Kungathi masiwa siye emgrovweni nawo khona. Kodwa uyakhona. Bagcina bengasayiboni umehluko wale vangeli. Baqhamuka sebethamka ne-answer ethi kuyafana ukukholwa nokungakholwa. Suke sesibhedile-ke lapho ngoba siyashumayela la sihamba khona. Akumiwe epulpiti kuphela mawushumayela ubuye uhambe bese beyakubuza ukuthi uvela kuphi. Bese uyachaza. Sehluke ngani kubo. Inkosi ikusize. Bathi abantu ngingubani? I-identity. Okhulumayo ukuba nge-identity. Zazi ukholwa ubani wena. Haleluya. Zazi ukholwa ubani wena. Ey'ntweni zonke uzashwanisele. uNkulunkulu esimkhonzayo futhi uNkulunkulu ongalahlani. Kuthi noma sewushayisekile akudonse yena aphinda kwamukela. Haleluya. Sonje asamele sinalokho abantu abasha sabe futhi sisho ekutheni simbonile uNkulunkulu ngendlela efanelekile. Siyasiparamesha. Siyabonga kusishwa uNkulunkulu ebisakubonga umoya ongcwele. Baba-ke ukuphuma kwakho umoya ongcwele baba-ke uyazakha izimpilo zethu uNkulunkulu omuhle. Baba-ke nabasha bethu Jehova ababalisayo. Baba namandla siyakhuleka egameni kaJesu Kristu. Kulesikhathi bona manje ke siphila kuso baba namandla lesinzima ngalendlela uNkulunkulu omuhle. Baba namandla ke ulusha lethu nama teenagers moya ongcwele baba-ke bebhekene baba-ke lezi bey'challenge
ongathi kuphindaphindiwe uNkulunkulu omuhle baba ngeke sahlukanisele uNkulunkulu wethu baba namandla ngeke abazokuthi impela uNkulunkulu uyaphila uNkulunkulu sawuhamba endleleni yakhe nakuyimiso zakhe uNkulunkulu namandla ukuze baba namandla ngeke owakho umbuso okhulume ngeke baba ngeke sinakho moya ngcwele uye baba ngeke uphumelele mdala wensuku baba ngeke sakukholwa njengalisayo sakuliphilisa izwi lakho baba namandla ngeke sizenze sonke esilapha uNkulunkulu omuhle baba namandla ngeke okhulume ngaye moya ngcwele uphinde baba namandla ngeke ukumambulela baba namandla ngeke ukuze moya ngcwele lokho baba ngeke ofisa baba ngeke abantu bakho bekufile uNkulunkulu omuhle uvakaleke ke moya ngcwele sabanga uNkulunkulu omuhle uthola lonke bake kuzakwena uphakeme uyamangalisa Nkosi yamakhosi uthi sikhathi siphakemeyo amen. Hallelujah. Kumnandi bazalwane ukuyikhethela.
uyikhethele umazi ukuthi ubani ohamba naye. Haleluya. Siyabonga bazalwane ngaloko chitha isikhathi. Ngizocela imemezelo ngazi noma soyithola ngoba uthi mkhulu noma soyithola ngomphathi imemezelo siyayicela.